Ithimba labaholi bamazwe ase-Afrika elijutshelwe ukuyozama ukukhanda isivumelwano sokuqedwa kwempi eqhubeka e-Ukraine liuqalile kuseni namhlanje umsebenzi walo njengoba liqale ngokuhambela ezindini esingaphandle kancane kwenhlokodolobha iKiev. Le ndawo kulapho abaholi bezwe lase-Ukraine abayichaza ngokuthi amasosha empi yaseRussia ebehlukumeza khona izakhamuzi zendawo edlwengula nabesifazane. Labo abaqhuba uphenyo ngokwamacala obunye bobufakazi babo babuqoqe kuyona le ndawo. Ithimba labaholi base-Afrika elinhlokodolobha kubalwa kubo uMongameli waseNingizimu Afrika uCyril Ramaphosa, uMongameli waseSenegal, iZambia, i-Egypt kanye noMongameli wezwe laseComoros. Uhulumeni wezwe lase-Ukraine uzimisele kuphela ngokubambisana nethimba labaholi base-Afrika uma bezobeka phambili ukuthi kuvunyelwane ngokuthi umbutho wamasosha empi yaseRussia uyaphuma ezindeni zezwe lase-Ukraine osewunkanise kuzo. Abaholi base-Afrika kulindele ukuthi baphothule isigamu sabo sokuqala seyingxoxo namuhla kusihlwa e-Ukraine ngaphambi kokuthi baqale isigaba sesibili seyingxoxo kusasa lapho bezohlala khona phansi nethimba likahulumeni waseRussia.